Awuthembi, ngithukutshela something, ngithukutshela something ne. Kunale language le yasekasi le ethi ungathi mawuthola abafana abancane badlala ibhola. Wena ufike ufuna ukuthathela abafana abancane ibhola lapho. Usikrare awugreyile abafana baroluka bhola. Wena wanya ngoba ngikela bhola yabona. Cause kusasa uzothi uphumile uye somewhere intwana zijump ifethi singene endlini zithatha ibhola lapho. Yathola, I hope this is a lesson to wonke amachita abafethu. No matter how moneyed you are, nanoma ungageleza kufika apho uphethe nanani mara kumele wazi strata prime. Santuthi be strata. Cause uzogcina ushada nabantu ekungamele bashadwe. Nabantu ekungamele bashade prime bazokutshelana sekasi bathi leli kharafu lasemathuneni hlaba uphume. Hlaba uphume. Bangakutshela bathi now my past it doesn't matter. Hey, please don't judge my past. Hey, ipast yamechara prime mele wenze research ucavu lo mntwana unjani kenzakalani ngaye. Cause manje ulimala. Ugcina utrona abantu ekungamele ubathrow. So ungalithatha ibhola labafana abancane mabasadlala. Wena ufuna ukulithatha. Bazoza abafana bazolanda ibhola lapho. And ngeke kube mnandi. Siyabingelela ngenzeka siyathemba uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa nganasa kwethu uchofa subscribe button kule channel yethu umugosi ehamba phambili nje eloku ekunikeza ezishisayo ekunikeza izindaba ezenzeka ezweni sakhile wenganza kwethu ke izolo ezinkundleni zokuxhumana ukuthi mawuthi pheqe hayibo namanje futhi mawuthi uthi pheqe uLimpompo boy impela ngane zakwethu kunodaba lana ke oluthi ke uLimpompo boy engazuthi utholakale enza ihloflofu nomuntu wesifazane umuntu oshadile kutholakala ukuthi ke uzibandakanye nocansi nomuntu wesifazane oshadile zingane zakwethu lezi ndaba ke sose abaningi ezinkundleni zokuxhumana kodwa ke bona mabeveza noma inkulumo evela kuLimpompo boy ithi yona laba bebenza umculo nje ayikho into ethene bebeyenza kanti mawubuka leya video zingane zakwethu uyabona ukuthi cha impela uLimpompo boy ushafula uphethe ngesandla impela ukukhombisa ukuthi ke noma ke singathi insizwa le yakhe uyibambe ngesandla nje banqono abaqokile ukukhombisa ukuthi ke labantu bebe busy ngokucansi kodwa noma singeke sithi bebe busy ngokucansi kodwa kuyakhombisa nje ukuthi abaqokile okusho ukuthi ke mawungacabanga ungangena endlini bengaqokile bobabili owesifazane nowesilisa uzozitshela lokho vele ukuthi cha labantu khona into ekade beyenza kubona ke lobo bunyama ke uLimpompo boy uyena ke obonakala kuyena othwebula ngaleso sikhathi ke kushuthi ke asazi ukuthi ke lokhu ke akakushuthile kube sekubhutshuka kanjani sekusabalala ezinkundleni zokuxhumana ngoba impela uyabona ukuthi umthwebuli wezithombe impela bekuyena zingane zakwethu kushuthi ke isiZulu sithi ke uzigwaze ngowakhe kungabe kuthini ukuphawula kwakho asihlangane lapha kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wenzeni ngalolu daba ungakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel yethu uphinde uhlale nomgosi siphinde sihlangana kwi-video elandelayo danko sikuphathele ezishisa hlala nomgosi kusukela Monday kuya ku Sunday ungakhohlwa ukuchofa subscribe button kule channel yethu.